uCalvin Naidoo ubengakulindele ukuthi ngazithole sesibhedlela elwela ukuphila. Ngemuva kwedili lokosa inyama nomndeni wakhe ngesonto, uCalvin uhambise intombi yakhe kubo ngemoto ebeshayelwa ngumfowabo. Ezimpampanweni zomgwaqo kulapho abathi iphoyisa nalo belihamba ngemoto lingene phambi kwabo emgwaqeni. He actually came in front. I'm not sure if he overtook someone else, but he came, and while the robot was red. If the robot had not been red, he would have shot it. So as he jammed us, my brother was sitting in the back seat. He opened the door. He jumped out to go and ask this guy, what's the problem? The moment I opened the door, before I could get out, he just pointed the gun and shot him. Leli bhungu elineminyaka engama-27 lishayeke kanzima esiswini. Ngemuva kwamahora ayishumi ethola ukwelashwa, ubesalokhu egcinwe egunjini labagula kakhulu. My home is where my baby is. And I just sit and pray right now. Doctors are still busy with him. Iphoyisa okuyilona ehlasele uCalvin lizobhekana necala lokuzama ukubulala. Livelile kafushane enkantolo, lingaphandle ngombandela webheyili. Leli cala ledluliselwe esigungwini esizimele esiphenya izenzo zokuziphatha kwamaphoyisa i-Independent Police Investigative Directorate. Abophiko oluphenya izenzo zamaphoyisa sebeqinisekisile ukuthi lolu daba selidluliselwe ezandleni zabo. Baphenya icala eliyamene nokuzama ukubulala maqondana nomsolwa oyiphoyisa. Leli phoyisa lisebenza ngaphansi kophiko olulawula amacala ahlobene nodlame lwemndeni, ukuhlukunyezwa kwezingane kanye namacala aphathelene nezocansi. Kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo ngoDisemba.